Bingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyafelela ikhasi, cela wenze okufanelekile ucofa subscribe ulike bese umamela nansi inkulumo ezolandela. uSiphumela Obala uCijimbi umntakazwana laphana einkundleni zokuxhumana waqonda ngqo uMiss Level ngodaba olutrendayo ngale einkundleni zokuxhumana loluthinta umama wengane kanti encane owaziwa ngoMiss Level. Kanti-ke uMiss Level uqubula omkhulu umsindo einkundleni zokuxhumana njengoba ubelokhu ebhala ama-post ebhinqa unto encane elokhu enake impilo ephilwa unto encane bese yambhinqa ngezinto asuke azenza. Kanti-ke kuvele ney'ndawo zokuthi ubefuna ukuthi exoshwe emsebenzini nokuyila atohoza khona unto encane. Kanti-ke lona wesifazane uSiphumela Obala wamqonda ngqo uMiss Level wamtshela ezikabhoqo. Kodwa-ke ngalokho kukhuluma kakhulu ake uzwe nansi inkulumo yakhe ngesikhathi ebhekana naye ngqo uMiss Level. Miss Level woza la nami nginoMiss Level wami bafowethu lento igcina ikwenza ukuthi wenyanywe abantu, ugcine bethatha iside abantu abaningi. Miss Level mawuthi ngempela unesimo sokuthi wenza into yokuthi unto encuncu eloku enyanywa abantu, umkhuluma kabi noma umhlokoloza, sisi nangizokutshela nje iqiniso kome ukuthi qha ekhaya nathi sakhula nje sitshelwa ngabafana kuthiwa alivalwe igolo. Uyabona, alivalwe ngoba kumele uzalele ekhaya. Uma selenzekile lelo phutha lelo walivula wena ngenkani weqa umthetho wabazali. Abafana baqali manje 1970 ama-70s ama-60s ayekhala ngesililo esisodwa sokuthi alahliwa abafana. Nama-2K asakhala ngalonto leyo akukhonakali. Uyabona akukhonakali. So igwemeni lento othi umuhlukene nomuntu uzama ukummosha igama ngoba kwesinye isikhathi kuyabackfire, ugcina usuba nesigcwagcwa kubantu. Ngeke ngiqamba amanga ushuni wakho womculo sankondlo kumnandi lento leyana. Kodwa lento oyizamayo ukuthi manje ufuna simenyanye unto encane simenyanye amoshakalelwe iphalishi angeke isebenze. Nenza iphutha naye wahlohla engaganiwe aqhuba ubunsizwa. Uyabona, naye wrong nawe wrong. Khaya akekho umuntu ongakhuzwa kuthiwa nje emshadweni, ivule emshadweni mase kwenzeka iphutha zondlela ingane noma engayondli akuqali ngawe. Kodwa angeke nje mina ngiyakexwayisa, nginaye nami uMiss Level ovela afonela abantu azama ukungimosha igama. Angiboshelwanga kumama, angiboshelwanga umama, uyafeyila. Bayeza abantu bethi siyakwazi, sikwazi before Miss Level wakho, siyakwazi nje sivele sezwa ukuthi ayikho lento. So imbi lento ukuthi uma abantu behlukene umuntu usezozama ukuthi akukhulume kabi ukuze wenyanywe abantu. Uyabona, angeke size simenyanye unto encane ayibe encane bakwethu ayiphele ke sizama ukuthi sibe nokuthula. Kucacile akekho umuntu ongenazi inkinga othandweni. Uyabona, sonke siyabhekana nezinkinga, kodwa umuntu nje akaqhubeke nempilo. Kungabi ukuthi manje usufuna ukumoshela enye ingane iphalishi noma usufuna ukuthi manje enyanyweke abantu laqhamuka khona enyanywe. Sesedlulile lapho, sababaza sathi ukumzibaziba sabuyela futhi ngoba siyamthanda. Uyabona, sekwanele ke bakithi angaphinde kube nenkulumo. Uma engondli it's fine okwakhe lokho uzenzela yena, amacala akhe lawo. Uyabona, wena uyasebenza nawe zondlela ingane yakho, wavula wawunayo indlela ukuthi ungazali, wawungaprevent, wawungathi achamele ngaphandle, wawungavali indunu njengeyalo zasekhaya. Ake sibe nokuthula bakwethu, ake sibe nokuthula emhlabeni wethu. Ngiyayicelela nje, siyanithanda nonke ningamaciko. Uzogcina usunesicwacwa esinzima kabi, uba nesicwacwa umuntu oloke ekhuluma kabi ngomunye umuntu asukeleke nje
ayokhuluma kabi uyohleba umuntu kabi uyafona wenzani dadewethu sikuthanda kabi uzoba nesigcwagcwa nje kubantu muyekela umuntu ngoba noma ningaxabana kangakanani nomuntu kodwa unamadlozi akhe amthandayo unoNkulunkulu wakhe akhala kuye akube nokuthula manje akube nokuthula nawe Miss Level wami Nkosi yami awube nokuthula ungafonela abantu ngegama lami ufuna ungimosha igama engiyathandeka nje kunogazi ngeke ungenzele lutho wangifica nginjena uyozufe nginjena uma ngabe uthi uyafa nginjena nje ngeke ungimosha igama kubantu abantu bayangithanda bayalazi iqiniso lami bayazi uma ngirong futhi ukuthi la ngirong khona ngiyehla so nje ngigowile uyalwazi udaba uyalazi iqiniso lonke ngeke ngichaze izinto eziningi ngoba ivideo kodwa uyalazi iqiniso lonke izinto ebengiyibekezelela musu lokushaya utelefoni ufuna ukungimosha igama lungisa nje inkinga zakho onazo amanyundulu lakho uyabona lungisani ke bo Miss Level lungisani nje inkinga zenu niphume phuma uyabona nje uma usuphumile ku-X phuma ungazenze ngathi uphumile ubonakali ngapha ko TikTok engcingweni ushaya ingcingo uyashushumbisa igama lomuntu uyashushumbisa ufuna abantu abazokunyanyisa bovele bangithande abanye bafuna ukungithintisa angithi ngiyayithanda buka semashidi namhlophe ayiniwe mina anoku stay soft yabo so nje hayi bafethu hayi sesoxabana unyaka wonke uqala omnye kuzophela uqala omnye kuze ibe u5 iminyaka silwa nento eyodwa kuwo wavula igolo wadayisa ngeenkomo ekayihlo hoyi kahleni bakithi hayi ngeke hayi sikhathele taba zezimpi zothando engabe saphela abantu abanezikweletu abakhokhela abantu ababakoletayo bayiphilele kamnandi babe nokuthula bayeka amagama abantu ndaba nje okushikisha igama lomuntu hlale engcingweni igama lomuntu ugcina usunesigcwagcwa nani ke bakwethu enibuza indaba eziningi mina nje ningabe nisangibuza ntambama namhlanje ngizonigcwalisela ntambama namhlanje ukuthi yazini kuhlukene inhlokweni isikhanti bakwethu mhlambe believe kahle uyabo mina nje ngihappy angimisele nakukhuluma ngamuntu ngisho kuma phone calls ngisho kumndeni wami kuseduze kabi lana uyabona kodwa ngihlalela ngedwa lana ngijabuliso lekabishi lami ngabe ngiyohlala lapha nawo engikhulume ngegama lomuntu manje ngoba nje bakwethu yabona nama levels kuya ngokuthi wazalika kanjani ngoba wazale ntombi kaShabalala nje shadile kwazwane singana amahosha mina uyabona manje nje nama akufani so nje please guys please ake simeni ngezimpi mani kube mnandi emhlabeni na umhlaba utoxic Miss Levels hayi kahle Miss Level awume mfethu ukhulisa ingane yakho mengayondli kulungile phela uzenzela yena wonke umuntu yonke into ayenzayo uzenzela yena ebhayi